hayi mntana wamntana ngibuke vusumozi ngangithi uzobusa ukuthi mntana uphuma dlala uphuma anginaye nyekanya anginaye ngamqamba igama ngathi uvusumuzi ngoba ngithi uzovusumuzi walekhaya wavela wobhidlisa nganyami konke mina ngithakatha kanjani uma wengane yena ngingazange ngimkhulise indoda engaka ngamzala ngamondla sengizothi gcine manje sekwazi ukuthi ngibulale ngibulale nengane yomntanami ingane yomntana mangibulala unina wayo ngoba nami ngangijabula ukuthi bazoshada mase ngibulala unina ngithi le ngane izosala ibe yini ibe intandane ngenxa yami kuma wakhe ngimzala ngangengeze lonto ngangengeze kanyami uyeza vusumuzi ngaqapha igama ngathi uvusumuzi ngizobhidla hayi kunenkanankana ke namhlanje odabeni sihamba ngalo sihamba noVusi uVusi uwumuntu ikhaya osalibalekela isikhathi esingango 15 years uma echaza uVusi uthi izinto ezamcabanisa nomndeni ngoba sike sambuza imibuzo embalwa uthi izinto ezamcabanisa kakhulu noma wakhe babe bangokuthi uma wakhe kwakunentsolo zokuthi uyena owabulala umakoti wakhe shuthi uyena owabulala uma wengane yakhe kwasidida ke lokho ukuthi ke kuza kanjani uthi ke uVusi cha wabeke sethatha isinqumo sokuphuma ahambe ekhaya ngaloso sikhathi uthi ube nengane encane kakhulu utshayisana inyanga engaqedi ngisho unyaka ebhunguka kuphi kodwa nje manje ufuna ukuxolela nomndeni wakhe ufuna abethelelana amanzi sayimikela ngisuke ngisho khona ke ngithi ke amala dala ndela nela nino yimi uwe idatha lakho ayikho indlela sophinde sidibane futhi kwishow elandelayo ake ngithi nje danko sanibonani uVusi lo ngibhalele kaNyoni TV ngoba ngifiselela ukuthi ngibuyele ekhaya ngokuthi ke manje njoba ngifiselela ukuthi ngibuyele ekhaya ngahamba nami ngaduka nezo manje njoba ngahamba ngaduka nezo nje manje ngifiselela ukuthi ngibuyele ekhaya ngezime ukuthi umhlaba usungishayile sengingedwa nje anginasihlobo sengicele nibona abaNyoni TV ukuthi bangisize bangiphelezele siye ekhaya ngiyocela uxolo kuma isizathu sokuthi ngihambe khona ekhaya kwaba ukuthi asiboni ngaselilodwa mina phakathi kunoma wami ngoba manje nginenhlolo zokuthi yena nguye waba nesandla esithini ukuthi lento abulale uma wengane yami so njengoba nginalo insolo kwawudala ukuthi lokho kube khona uqhekeko phakathi kwami noma ngoba manje nawe iphika mina ngithi uyena umuntu obulala uma wengane yami lokho kwaphetha ngaze ngahamba ke ekhaya yakhe enginethemba lokuthi njengoba ngixhumane nabakaNyoni TV sizohamba bangithathe siyoxoxisana naye ngicela uxolo kuyena ngoba vele ngangonile namanje ngizobe sengisacela nje uxolo phambi kwakho ukuthi sengibuyisa kuyena njengendodana yakhe ngicela ngamukele ngonile ngamthatha ngambiza ngomthakathi engayena umthakathi ngokuyikhona ukuthi ngiyayikho awuyikhona noma sisithi isikhathi ngathi koko sanibona koko yebo bantu abantu njani hayi njani koko siyaphila kanjani koko igama lami nakumalandela sisuka kwiNyoni TV iNyoni TV iyabhalelwa akazi noma ikhona nokwanzokola ekhaya so koko la kumalandela nje sihamba nobhuti uVusi angazi kodwa ngicauthi angazi khasi sesingekanani ukoko hlaba hawu hayi mntana wamntana ngibuke vusumozi ngangithi uzobusa ukuthi mntana uphuma dlala uphuma awu ma usuthi awu ma manje ma ngiyacela mhlawumbe singabukwa abantu sicela singena ngaphakathi ma siyacela siyacela ma Mntanami vusumozi ngaqamba igama ngicela uxolo khona sizoza ukuthi wenzekani
udaba siyazi ukubuhlungu kodwa ngifisa indaba siyilande kahle landa silande kahle. landa Ngiyacela ma. Ngiyazi ukuthi mama wami ngikuphucile mama. Ngikuphucile ma ngakubiza nangumthakathi wangibulalela uma wengane zami manje. Nami ngingazenzi ma ukubona njengoba siphila manje ukuthi ngangenziwe abantu abathize abasifazane ebenziwana nawo bebona bebekubeka kanjalo nami ngakubona kahle ukuthi cha uma yena impela umthakathi impela lokho kwakhetha ukuthi ngize ngiphume ngihambe ngokushiya ima wami ngiyaxolisa kakhulu ma wami. Oh kuve gogo bhuti uVusi usibizile wathi ucela sikulekelele njengamanje siyabona ugogo ubuhlungu uphatheke kabi into akufanele umuntu omdala hayi kube ngalendlela aphatheka ngalendlela. Wagcina nina ekhaya njengoba sifika nawe manje Sekunyaka eminingi sekweminyaka eminingi esikunyaka eminingi impela ngithi ungaphela mhlawumbe 15 years mhlawumbe ngaphezulu kwakhona impela njengoba nginamahloni ukuthi ngimbheke uma wami qobo lakhe lo into eyayihambisile yini Vusi into engihambisile lana mfethu ukona ukuthi kwasoka kwashona uma wengane yami okuthi ukona kwangikhombisa ngokusobala ngathi uyimpela uma waba nesandla lapho. gogo udaba alishoyo luyiqiniso qala ukuthi nje ngifisa ukuba nemibuzo eminingi. kanyama yikho lento ayisho ngangeke mina ngibulala uma wengane yena ngangimyekele ngambulala ngimsala ngangizoyabelana kumbulala ngokuthi ngiyathakatha ngaze ngithakatha uma wengane yakhe mina yena ngangamthakathi ingane kena ngoba angangeke ngize ngimthakathi ngoba ingane yakhe angimazi into yamxosha la ekhaya angimazi kana njengoba sebuya manje segugile nje Iyona ngane onayo nje ngiyena yodwa anginaye ngekanye yami anginaye ngamqamba igama ngathi uvusa umusa ngoba ngithi uzovusa umusa la ekhaya wavela wobhidlisa ngane yami konke mina ngimthakatha kanjani uma wengane yena ngingazange ngimkhulise indoda engaka ngamzala ngamondla sengizothi ekugcineni manje sekwazi ukuthi ngimbulale ngibulale nengane yomntanami ingane yomntana mangibulala unina wayo ngoba nami ngangijabula ukuthi bazoshada mase ngibulala unina ngithi le ngane izosala ibe yini ibe intandane ngenxa yami kuma wakhe ngimzala ngangengeze lento ngangengeze kanyami uyeza vusa umusa ngaqapha igama ngathi uvusa ungathi ngizobhidlisa umusa Vusi gogo ngicabanga ukuthi ziningi izinto asebinayo wabhekana nazo empilweni njengoba nathi esesibikelile ukuthi ucela ukulekelelwa kanje abuyisane nomndeni wakhe ufisa kwakubona ingane ngoba nengane wazi ukuthi unengane nje kodwa akakazi azayibona yeah ngifisa ukuthola ke Vusi njengoba ubuya manje uza ekhaya sokuthathe thina lapha ya eworkshop eThekwini uphila kanjani ukuchazela ugogo ukuhlala kuphi uphila kanjani ungaka nje ukuphila kanjani qala nje sichazela uma wakho phela asifuni nathi ukuthi mayivumela ubuya kube ukuthi uphila impilo angayazi kwayiye. Ma wami ngiyacela ma wami masubona impilo yakhe ngiyiphila engize ngiye lana kulobo ukuthi ngicela usizo ukubona impilo yami nje sengifana nokuthi ngilala emgaqweni ngihamba emgaqweni ngidla kopimi ngikhipha khona ngithola ukuthi ngidla manje esengikucabangile uyikona ukuthi ngisibuyise ngizoxolisa kuma wami ngoba anginaso esinye isihlobo ngaphandle kwakho mama sengithi ngizocela uxolo kuwena ma ngiyacela ma ngicela ungamukele njengentodana yakho ngiyacela ma ngixolele ngiyazi ukuthi ngonile phambi kwakho kuningi obukufisa ngami kwangenzeka ma wami kodwa okay awuhlale ngala siyakuzwa sihlale ngala ugogo uxolo lapho kuzoba kuyena ukuthi uyalamukela yini gogo ikhona ingane yebo ikhona ngane ikhona ingane ikhona usayikho konje uthi akwazi uzuyibona angiyazi nokuyazi awazi nje igama layo anhlobo nshangasi umuntu impela ikhona gogo ikhona ikhona wona lo mzuku ile na ngisamnandi ngicela uyibheke imali gogo ubalo yeah okay sisomo uyaphila intombazane yeah igama lami mina nguMalandela ubani igama ntombazane uSithembile angazi ubani uzoyichaza lento gogo mhlawumbe sicela umchazele umzukulu ukuthi sihamba kanjani lalela nganyama lalela mzukulwane
laba abantwana uye ubaba wakho Hayibo. ubaba wakho lo uye wayocela laba abantwana ukuthi beze la bezocela uxolo wahamba kwangishiya umncu ngakondla awumazi naye futhi akakwazi ubona uxolo usungaka akakwazi nanku phankwakho ubaba wakhe kona igama lakhe uvusa umuzi nanku lo ngathi usithembile lo ngoba ngathi sengithembele kuye ngoba uyise phela wangishiya wahamba wathatha iduka waduka wahamba nabangcolo wangishiya nginjalo ngidla imbuya ngothi ngihambe ngiwashela abantu ngathi ukuthi ngikholise le ngane yes ngayondla le ngane ngihambe ngiwasha iy'ngubo zabantu mntanami ngikekleza ekhona umntwana wakubaleka ney'mali wozidla nabangcolo ayimazi uqedile lo ukhetha ngicikuluza ngempesheni yami silala ngamanzi ngidla imbuya ngothi ekhona umntanami wahamba ney'mali wabona abangcolo umhlaba umshayile manje ngoba uyashayana umhlaba ngane yami Gogo, eyho, awukaze ngoba gogo isikhathi esinzima leso obhekane naso. Futhi ususinqobile ngoNkulunkulu emkhulu. ngoba akekho okuhlulayo Sowunqobile. yebo Gogo, bungakazi uzwe nomkhondo ukuthi ukuphi cha lo. bengaze ngizwe lutho nje lokho ahamba akaze ngize ngifanise ngilene nabantu uma nimbona phela nimbona nimthethe uma wenu uma kuyadinga njengengane yakhe ngoba nginayo omunye bathi asimfanisi gogo nasemaphendane angimazi ukuthi ubeshalaphi mina angimazi na ngobe kuyingane isengaka angimazi ukuthi uphuma uphuma Fanele Akubona into enzenzayo kodwa madoda. uphuma Ngisobakaza kufanele uphuma kufanele. Angikholwa nje ukuthi uyena. Mangisacela uxolo ngoba ngisho nabantu engithi ngiyabazi bengasababona sebahle futhi nabangazi bebengasangiboni ngendlela engiyiyona. Bengendlela nje nokugeza ngisakwazi nokuthi ngiyageza mengithola ukuya ethunjweni nje ngalala ngaphansi ko-cardboard nje ngibuye ngivuke futhi ngedla ngihambele le emgaqweni nje bese kuyona lo mpilo yami ngoba manje kube bekhona abantu engibaziyo Le mpilo yakho yokuhamba emgaqweni ngoba kuyabonakala ukuthi shuthi yonke leminyaka impilo yakho bihamba kahle right. Usizi lakho liseqala nini? Uqala nini ukubona ukubaleka kwekhaya njengoba usithintana isifika nawo namhlanje? Ukuphela kwemali ephaketheni nokhanjelwa kwabantu ade ngihleli nabo sithembana nabo ngizwana nabo njengabantu besifazane baqalulekela mfethu bahamba bonke ngasala ngade engwane ngakhishwa nama-callboards lento ama-suitcase kwalashwa lapho ngagcina ngukudayisa lokho nje ubona ngigqoka izinto ezinye ezayiklebhukile nje ngizehle ngenyuka nje bese ngiphila lo mpilo ngisho nomuntu ongazi bengeka kube lula ukuthi angibona ngendlela angisazi bona kwaba ngisagezi nje sengiyilento engiyona kodwa ngiyakhumbula ukuthi uma ukhona uma wami uJosephine njengoba manje ngithi ngizoyithula kuyena ngizocela uxolo kuwena ma ngiyazi ngikune kakhulu nginamahloni futhi ukuthi ngabala ngithini ngendlela engabona ngayo ma kodwa ngicela ungamukele njengendodana yakho Engakakwamukeli unayo ingane yakho uthina enganeni yakho ingane unangaki manje seswami una 19 Sithembile nangu Sithembile ongamazi okhuliswa ugogo uthi kade washa ugogo ayithwele kanzima uthina enganeni yini ongayisho enganeni isiphi isifundo thina esibancane esifanele sisifunde kuwena uthini na ingane ukhuluma noma na ingane buka ingane inhle kanjani buka ingane uhle kanjani Sembele ngiyasaba ukukhuluma nawe Sithembile ngiyasaba ukukhuluma nawe Sithembile ngokuthi angikwazi ungaka mina ngiyathuka ngathi ukuthi ngizoqala ngokuthini njengoba ngikubona ngani kodwa nje kuwena nakwena ngicela uxolo ngibo ubaba omubi ongalelelanga ugogo wakho nje wena ngisakuphathiko noba umncane ungazi lutho ngiyacula ukuthi ungixolele ngane yami ngizozama ngakho konke ukuthi ngikwenze ngokusula inyembezi lezi engikuthwalisezwa ngoba ukhulu ungangazi mina ngikwazi ngoba nami njengoba ngisaba ukubheka emahlweni nje angikwazi mina usungaka Vusi siyaluzwa uxolo licelayo ngisazokuncengisa nami ugogo nayo Sithembile yini obuya naye ekhaya
ngaphe nangu ugogo naye uyahluphekela naye uhole nongithi uhole impesheni Yeah. uvusa ubuya nani ekhaya noma ubuya nje ayikho into othi nawe uma ubuya gogo hayi khona into okhe ngilibambayo Okay, yeah. sizozama Uyayishayela ukuthi nje. ngaphela makuthiwa ugogo manje ukhetha ukuthi uyakuxolela kufanele kuyibhodo eziko Yeah. nje ntambama Ukuthi uhle. asisho kodwa ukuthi phela ucindezela ngokuthi ugogo engaxoleli sengiyambuzela ugogo ngoba mhlawumbe ezinye izinto ngizothi mase ngihambile njengoba ufika nami ngaphasi kwesandla sami kwamanje nami ngifuna ukushiya nginesiqiniseko esiphelele ukuthi uma ngihamba cha ugogo ayikho into azokhathazeka ngayo yabo ngiyakuzwa ubuya nani yini oyitshela ugogo yini oyitshela uSithembile mina ngitshela uma wami njengamanje mina ngindodana yolahleka ehambile isesemafutheni yakhohlwa abazali bayo njengoba ngiyibiza ngendoda noluhleka ngibuya nje ngiyimina nje icela bangamukele ndodana ulahleka ngiyanquma shuthi nje akho lutho akunatoho olubambayo uwena nje unjena nje impela nje angiboni futhi khona bengangiqasha angaqasha into eyinukelayo ingagesi engazazi nokuthi ihlala kuphi manje ngalo ndlela bekukhona nje ngoba yilo ngibezayo nje ungibizela mhlawumbe adehla sitshela amathambo ngihamba ngiyonqaka kusho wabona nje manje nami ke ngiphila nompilo ke nje manje bengithi nje uma akangamukeli ngibe indodana yakhe yolahleka ehambe ikahle kodwa sibuya manje ayisenangisho nezinto ezokuvatha nje ziqoqa zifihla umzimba mhlawumbe ke emsebenzini okuyisebenza mningi imisebenzi ekhona khona uplumbing khona ukwakha ayikho neskill esikhona nje wena uthi unaso mhlawumbe uthi hayi malandela izoke ngizame ngoba nginaso iskill esiwukuthi nami ngihlanganise lapho nalapho ngikwazi ukubuya ngize kumayini okwazi ukuyenza nje nokho kodwa hle embuzweni wakho mfethu ngiyawuthanda kodwa bengifiselela ukuthi uma aqala ngamukele kuze ngizakhe ngizazi ukuthi ngiyindodana yakhe lokho kuzokhanya kahle mengabe uma engamukela ukuthi manje obungamukela sengiyafisa ukuthi ngingene endaweni ethi ngoba manje mina ngitshela mina ukuthi ngiza lokho ngama angazi noma kulungile noma kulungile manje ngathi ngimtshela kona ngoba akukho ngikubambe ngesandla njengamanje kungakho bengithi ngicela uxolo ngima ukuthi ngoba uyena ozongiluleka manje ukuthi uyangazi ngindodana yakhe ikuphi la ngiguthi khona nami ngikukhona engizokusho kodwa bengicela ukuthi uma angamukele kuze kwazi ukuthi angilonde njengendodana yakho ukuthi njengondodana ngiyazi ukuthi wonile kodwa ngiyanxusa ukuthi awuzame lokho ke mntanami manje njengoba ngiyedwa nje angizazi nje ngifana nje nenhlwa nje Njengobhalele thina abantu abaningi ababhalela thina Vusi basuke bengazi kwabantu abasuke bebadinga ukuthi wena ikhaba ulazi ukuthi njengoba soloko sihamba sijika la njengoba sila yini wena eyayihlula ukuthi ukuzizele nje kini uzozama ukukhulumisana wakwakuzama lokho gogo njengoba kodwa akwazi ukuzama ngoba uyaqala kwafika selokhu wahamba yini ebikwenza usaba ukuze eyangeza ukuthi ngisabo ukuthi ngize nje kahle ngekhaya bengasaqondi kahle ukuthi ngingamaphi ngasekhaya kodwa ngokuthi kukhona amapheshana ke nezithombe kukhona la ngokwakubhalwe khona ukuthi kahle ekhaya ingakho manje nami yabuya ingqondo ukuthi manje nakho la ngingakazi ikhona ingasekhaya ngoba nami ngathathwa izinto zomhlaba ngakhohla ngaphela nje ekhaya futhi angingayitshela ukuthi ngokude ngibuye Gogo khona amazwi ngingawasho Hey, yabonga nami. sazi mina Uyabonga nyama. Umhlaba uyahlaya kodwa lithi iBhayibheli wayemukela indodana yakhe eyayenza kanje. Yangene yazocela uqobo njengoba ucela uma ucela ngenhliziyo yakho yonke. Ungadlali ngami nanabo umsuku. Ngoba uyingane yami ngiyakwazi. Ngangikwazi ukulo luhlobo yini eyaxosha la ekhaya. Uthiwa wayibukela indodana yakhe yokulahleka yayilahlekile. Nami uyingane yami ngeke ngikulahlele ngaphandle. Ngoba ngisebenzisa nanokholo angithi ukuthi ngoba ngiyakholwa funeke lithi
Uyaxolela okudala kwendlulile bese sibheka okusha-ke ozokwenza. Okudala kwendlulile angithi ukubheka lo ake ngibheke okusha-ke suka manje ukuthi uzokwenzani manje ngoba usula ekhaya ukuthi uzoshintsha noma usazohamba futhi uphinde la uphuma khona. Ube indodana yokulahleka kodwa mina njengogogo njengomba wakho okholwayo ngiyakuxolela ngoba nanti uJesu wasixolela amaphutha ethu sonile akekho right wasixolela. Kungani-ke mina ngingakuxoleli mntanami umntanami kodwa uma uzoshintsha uthi manje suka manje ngithatha istep esisha ungabusuke la uhambe futhi uyobuyela lapha bakulandile abantwana bankulunkulu bazongehlala ekhaya. Mina ngithi angikani umswafu ngathuka masuku-ke kanje usungihle ngani sesiyalingana phela mntanami wahamba umncane wangishiya. Yaxolela-ke mntanami siyalingana manje kodwa ahambe emusha kunami ngathi ngani uma ubhuti wami noma angazi sengakubiza kuthini kodwa ngoba ngiyakuthanda Vusa Umuzi ngaqamba ngathi uVusa Umuzi wethu uzowuphilisa. Ngicela uxolo mama. Kungakho nje ngithi angikwazi ukuthi ngingafika ngithi ngizothi mpetheni ngifuna uqala phansi njengengane encane kuwena ma uzongitshela ukuthi angenzeni ma ngoba manje mengisafike nokuthi ngizothi ngazi lokhu mhlambe nakho sengiyakusabela ukuthi ngizowenza futhi ngikhohle futhi wena ungcono konke kuzoqhamuka ungitshele ngane yami ngoba njengoba ngingane yakho ma ngizoyithoba njengomntwana omncane noma sengikhulile ngimtotovu nje kodwa kuwena ngiseyingane ma ngicela ukuthi ukwamukele lokho ukuthi konke ngizongitshela kona ngizokuthatha nje njengey'khathi zamantongoma ukuthi ngikubambisise nawe ngoba manje ongikwenzile ngokuthanda kwami ungihlukile. Ulungile-ke ngane yakho uzozama amatoho wokuthi nayo ingane yakho uyigqokise njengey'ngane zonke iphume nayo igqokile iyeke nami lokho ngicicela ngithunga into engathi shu. uNkulunkulu ukunikile ingqondo wakunikeza izandla wakunikeza uzophuma na ufuna amatoho ukuthi usodla ngoba usiminyaka eminingi ungasodli. Phuma-ke nawe kubheka amatoho ukuze ukhulise la ingane nami ngithola ukujabula mntanami lokho engikufisayo. Uphumule futhi nawe. Ngiphumule kanami ngiphumule bengithwele kanzima uyazi ngelinye ilanga kungakibikho ngishinda bengawazi-ke futhi athengwa ukuba bengizowathenga ngani bengiwahla ngihambe ngithatha isidoda ngidabula ingubo yami ngifake le ngane ngoba phela ngeke ilali ngenandabo ngona kwazi ukuthi napho imali esitolo akwazi nokuthi kumalini ubisa ulanda ukuthi ngangike ngincelise amanzi ngoba ngingazi ukuthi izongela ukhona mntana uphila udla amabele ungafili kodwa wafa uphila. Sicela uxolo namanje futhi manje ngingakho nje ngithembisa ukuthi konke mina ngizokuhlonipha kakhulu oqhamuka ngakwena. Ngisasaba nakuthi ngizothi ngifisela mhlawumbe uzosusha ukuthi kodwa Vusa Umuzi ungasho ngani ukuthi uyakwazi ukwenza ukuthi wena sengisabela ukuthi ngizothi ngiyakwenza lokho ngiphinde futhi mhlawumbe ngikhukhumale futhi ngifuna ukukhohlwa wena ngifuna ukukuhlonipha konke oqhamuka kwena mawami. Angisengiyakusaba ngisho nokuqhamuka nami mina ukuthi ngenza njengoba ubhutate engibuze angazi ngizoqala ngithi ningake ngithi ngicela ukuthi konke akuqhamuke ngakwena mina ngizinikele ngalo ukuthi konke oqhamuka kwena ngizokuthatha kuhle kwey'khathi zamantongoma ngikuthathe ngokuhlonipha noma ngabe kuyangisinda kodwa ngizobe ngihamba nako ngikwenza ngizama ngoba ngisafuna ukuthi ngikhombise uthando lami. Mhlawumbe usithembile-ke nangu ubaba wakho ugogo naye usechazile indlela achaze ngayo ukuthi umntwana wakhe kufanele amxolele singabe sisabheka okwedlule sibheke okwamanje kuya phambili. Angikaze ngibuze ukukhuluma kodwa-ke phela kuhle ingane ethulayo nehloniphayo uyakhombisa ukuthi ukhuliswe kahle ugogo ukuthi ungakhulumi esakhuluma kodwa-ke ngifike sengathi ngingakuzwa ngikhuluma mhlawumbe ngaphambi kokuba ngikhululeke nombaba wakho sokushiyeke ngendlela ugogo asesho ngayo. Ngiyakuzwa kuyo yonke kodwa le minyaka ukuthi ngiqoka ngidlala ngikhokha ngani esikoleni iy'ngane zonke zinobaba bey'khuluma yihleli ngixoxa ngobaba bazo mina ngithi nakhona kubuhlungu kumina nje kufika nje la ngingazi ukuthi
sengizwa ngayo ugogo engibiza ngoba ngiyeza ukuthi hayi akukho kuhle la endlini. Ayi. Oh, Sithembe, Dok, mngani yami. Ngiyazi, ngikhohliwa ngangakwazi. Ngikhohlwe nje futhi ngingazi nokuthi nje kukhona nokungithintayo ngoba nginalezi inkolo zokuthi ugogo wakho uyena wathatha uma wakho ukuhamba ngayo isandla sakhe emhlabeni. Ngakuthwala lokho, kodwa manje sekujike kwakuyona sekungigqilaza. Ukuthi nami ngiyabe ngiyafa lapha entabeni eThekwini la ngizongeza khona kolento komathekwini kolento kohambe lapha zonke lezi ndawo la kulahlwa khona ododa ngiyadlula ngithi kodwa ngcono ukuthi angiyazi ingane yami. Manje wena usucabanga ukuthi baba ungishiye uhambe nakhona ubungazi nothi unanengane nje sengimdala kangaka ngiyakuthini kuwena. Ngane yami ngifuna ukuprocess ngangazi kodwa wawusemncane ngale ndlela ukuthi ongahambishi naminyaka. Ngikushiya ngawo ukuthi ngathi ukuthi uma uzoyibonela ngoba ukwazile ukuhambisa umakhe emhlabeni akakaziboneleke naye akwazi ukukukhulisa. Nami ngisathwele engihamba nabo abangitshelayo ukuthi angenzeni nami ngisivumelana kukuhle kumnandi kunje kodwa ngakhohlwa kwamina ukuthi ngisho umali lona engiphuma kuyena ohlale nami izinyanga ezishagalolunye engithwele esweni kodwa ngakhohlwa. Kwawusekulula kakhulu kokwena ukuthi ngikushiye ngane yami ngoba wena ngangikuthola komuntu wesifazane kodwa ngoba ngazi ukuthi mina lokho engikwenzayo ngikwenza ngoba ngithi ngiyiright. Emva kweminyaka nganami ngazibona ukuthi lento engenzile ayilungile ngoba sengijikelwe labangana ade ngiphila nabo. Senginxusa wena ke ngane yami ukuthi ngiyacela ngane yami ukuthi ube nawo unembeza ukuthi ngoba ubaba noma ngisengimbone sengimdala kodwa uziveze noma eseyiveze seyihlavu kuwena kodwa ngoba ngiqhamukile ngicela nami ukuthi ningamukele njengoba ngibo yingxenye yalomndeni. Hayi baba usufikile ngijabule nami yize ngingaphathekile kahle nje kodwa ngizozama ngiyakuxolela ngoba usufikile usengibona ukuthi hayi nginawo ubaba wazi nogogo sengikhulumile naye. Nami ngakhulu kodwa ndodakazi ngithi ngibonga nje nawe ukungibekezelela izithi ezinye ingane zidlala zinobaba wazo wena ule ukutshela ukuthi angimazi wami ubaba. Lokho mina ngikucabanga ngifisa nokuyihenga nami ngoba nami bengazenzi izinto zomhlaba ebezingigabhile ngaleso sikhathi kodwa wena ngizocela ukuthi ulamukele uthula ngempela. Ngizozama ngonke amandla wami ukuthi ngiphumelele nje ngizokwenza. Ngibonge loxolo ngane yami ngizozama ngonke indlela ngiyafisa ngalokho noNkulunkulu abe nami nabantu bakithi bakwazi ukuthi bangihlenge ukwazi ukuthi ngiphumelele. Hayi bona ke uNkulunkulu usilinga ngendlela ezahlukene kodwa ke awukho umgqomo okulahla umuntu awukho gogo. Ikhaya yona indawo yokugcina iyona ndawo yokugcina ekhaya nje ngiyambongela kakhulu nami ubhuti uVusi ukuthi ukwazi ukukhuluma gogo nemamukele. Kunzima wona kunzima kodwa ngeke ngilashe lapha ngoba mhlambe ngithi akaphume la mhlambe ngizosekusethwe ngculiwe la ngizothi nami ngoba wafika yebo wafika bazocela ukuthi angangamemukela mayiphuma ngithi abasamazi abantu banakanyana bazoyibonela isigebengu ukuthi bavele bepula ngizothiwa awu nayi indodana yakhe usibani kuzothini ehlizweni nami sengimxoshe sezocela uxolo ngoba lithi icebo likaJehova liyevizwe umuntu ukwazile ukungena ngokubona into ngeke umuntu ongamvimba esezocela uxolo nami ngabe senginephutha kanyana siyamxolela kanyana ukuthi ngobuzile wazoyithoba kimi ngoba kuhle nendodana yolahlekwa yeza yalikhumbula yathi baba ngeze ngibe omunye wosisebenzi sakho ngoba yayibona ukuthi sishayile
uyababona abantu baphuma la kokhulu ekhaya befuna umndeni wabo kodwa ufika umchithe nama ngichithe siyambukela anjalo siyabonga ngiyabonga nami mina ngikaNkulunkulu ngiyabonga awuzosithathela izikhwama-ke okay kokai mina ngicabanga ukuthi sengicela indlela siyabonga kanami siyabonga uNkulunkulu anibusise yebo uzothatha izikhwama-ke mase eyabuya kodwa ngizocela ukuthi ngiyithathe inamba yakho ukubheka ukuthi inhlalo ikanjani kunjalo ngayami kunjalo